uyabona ke la sazokukhombisa yonke ke le ndawo indawo ke lena ke enhle kakhulu woza la woza Cha yinhle malume. uyabona lapha Namabhilidi aphezulu. ozwindi beingane ke lapha yana bathi kodwa kodwa ngisafuna ukuyokukhombisa ezinye indawo ezinhle kakhulu Kuphi lapho malume? ungangibizi ngomalume nkosi yami mina ungangibiza ngomzwa ukhululeke yabona la usufike ekhaya ke manje isazokisa nasemasaluni uluke kahle ube right phela umalume uyathanda Ngithanda malume. Siyaphela. Anotshande la yazi. Hayi inhle kakhulu le ndawo kusenamabhilidi angithi uyabona lapha phambili malume. asambeke khona indawo engisafuna ukukhombisa zona yabona kunendawo yokujima yabona la jima wonke umuntu lana Yini gym malume? ijim ngizokufundisa siyajima lona ke umshana wethu umshana wami lona engamlanda emakhaya sihlala naye ekhaya naye hayi ningabingelelana nje kube mnandi sibuye siqhubeke nendlela Ngiyajabulela ukukwazi. Malume igama ngilithola. Hayi igama uSindi. Hayi malume hayi. Ngijabule impela ukukwazi. Hayi ungaqhuba. Yebo. Hayi mina ngiyayijimela ke nje iyona into engiyenzayo. Ngiyayijimela nje mina yonke engiyiphilela ngawe uyazi malume. Hayi lo njoba bese ngishilo ukuthi umshana wami lona kodwa ke umshana hayi usengihluphe kakhulu umshana wami lona akaqiwa skate lo yamona lo hayi usengivithize wangivithiza uyazi wenza inkinga ke lo ngifuna phela nazane ukuze lento lena sikwazi ukuthi sizohlala nje malume. Ulungile emehlweni wakho angifuni ukuthi uyijwayele leyo nto leyo lo umshana wami lo wangijikela mina wangijikela esiswini njengotshwala walala nonkosikazi wami lo angifuni ukuthi umbuke ngalowo mehlo lawo ugange kabi lo asikho kodwa isidingo sokuthi ukhulume yonke lento. Angikho lapho mshanami kodwa lento lena ufanele lento lena ngiyisho ukuthi wena unjani kahle uphila impiloni uyabona njengobe la uzojima ujimela amantombazane lo uyinja kabi lo Malume ngambiza kanjani umuntu ngenja? Hayi yabona ukube kuthiwa uyamazi ingabe awuyikhulumi lento oyikhulumayo lo uthandwa iwona wonke amantombazana la endaweni uwathanda wonke njoba ngikutshela nje yabona lo wena ukhululeke uyabona wena ube nami uhlezi uhamba nami la eduzane mina ngisazokwenzela izinto ezinhle uyangizithi ngithini mina ngiyasebenza hayi lo doti lo Malume ngambizi malume ngododo umuntu inja kabi lo lona ungenzeka ukuthi namanje unengculazi lo ngikutshela malume kanti unjani wena? ayikho into othi ngijani yona wena uyagula wena awukwazi ukuthi ungahamba udlokoda yonke amantombazane lana bese uyitshela ukhona malume isiwe ikhona le nto ungazongiphendula kanjalo Xolisa malume okay hambani ke malume hambani velani nihambe ngiqhubeke nokujima usunomshana omusha ngithi angisunomshana omusha asambe ngiqhubeke ngikukhombisa indawo